uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela ukuba sikhuleke. Baba, siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngantambama uNkulunkulu, wena wedwa uphethe zonke izinto zomhlaba nezezulu. Kudaliwe nguwe konke. Umhlaba nolwandle kudaliwe nguwe. Nomuntu Nkosi udaliwe nguwe. Siyathoba phambi kwesihlalo sakho sobukhosi, Nkulunkulu wethu. Khuluma nathi, silindele umyalezo ovela kuwe. Khuluma Nkosi lokho okubonayo silekha kukho. Usakhe lokho obona sididekile kukho. Usiqondise lokho obona Nkosi singenalwazi. Usiphe ukwazi. Nkosi, sipheke amanzi okuphila okuyizwi lakho, ukuba siqonde sizohamba ngendlela efaneleyo phambi kwakho. Siyakubonga Nkosi ngethuba Nkosi lona. Abanye abalitholanga, bebelifisa. Abanye Nkosi bebengazi nokuthi bayalifisa, bebengazi nokuthi bayalidinga. Kodwa thina ngothando, sithande ngalo, siyalibona Nkosi leli thuba. Sipheke Nkosi ukuba silibambisise bese sisebenza, ngoba isikhathi uthe Nkosi sesiphelile. Siyacela-ke Nkosi, khuluma ngezwi lakho manje ulibiyele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyaphinda ukunibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sithandile ngothando olumangalisayo. Wasibekela ukuphila esiphambanweni. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu. Ngizocela-ke sifunde izwi. Sizolithola lapha encwadini kaJohane, ngokukaJohane, chapter 4. Soqala ukufunda kuverse 23. Kufundeka kanjena-ke bazalwane. Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona manje, lapho abakhulekayo, abaqinisileyo, beyakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Ngokuba uNkulunkulu ufuna abakhuleka kuye abanjalo. uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Verse 25, owesifazane wathi kuye, ngiyazi ukuthi uMesiya uyeza, othiwa uKristu. Xa esefikile, yena uyakusitshela konke. uJesu wathi, nginguye mina engikhuluma nawe. Ngaleyo nkathi bafika abafundi bakhe, bamangala ngokumbona, ngokuba ekhuluma nowesifazane. Nokho akubangakho owathi ufunani na, noma ukhulumelani naye na. Ngicela ukuliphinda leli vesi, ngaxolisa bengisazama ukukhuphula i-volume la, ngiyabona ukuthi iphansi. Sifunde-ke uverse 25. Owesifazane wathi kuye, ngiyazi ukuthi uMesiya uyeza, othiwa uKristu. Xa esefikile yena uyakusitshela konke. uJesu wathi, nginguye mina engikhuluma nawe. Ngaleyo nkathi bafika abafundi bakhe, bamangala ngokuba ekhuluma nowesifazane. Nokho akubangakho owathi ufunani na, noma ukhulumelani naye na. Owesifazane wayesishiya imbiza yakhe waye emzini. Wathi kubantu, wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo. Kungebe nguye uKristu na? Baphume emzini beza kuye. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Izwi-ke bazalwane leli esizokhulekela phezu kwalo, namhlanje sizolala. Indaba-ke, kunamaphuzwana nje engifisa siwabheke.
Bazalwane, ngiyakholwa ukuthi ngizwakala yazi. Uxolo. Kunamaphuzu nje ambalwa engifisa siwabheke kule ndatshana esiyifundile. Simyekile kuvesi 22, kanti ubalulekile kakhulu. Sizomfunda-ke ekugcineni. Okokuqala nje, iphuzu lokuqala engifisa sibheke ukuthi isiphi lesi sikhathi. Bese kuthi ivesi lesibili sifunde ukuthi sibheke ukuthi kumele senze njani mase sesifikile kulesi sikhathi. Senze njani sesifike kulesi sikhathi. Esesithathu, iphuzu lesithathu engifisa silibheke elokuthi wababiza efuna isiqiniseko, efuna nje ukuphruva, ukuqiniseka ukuthi ngempela kuyikho yini akubonayo. Sibona-ke bazalwane la iNkosi uJesu ibikade ihamba nabafundi bayo. Yayisihlala nje iphumula ngasemthonjeni. Emthonjeni-ke ey'khathini zakuqala ila kwakiwa khona ukuyolanda amanzi. Kwakuba isekuseni mhlawumbe nantambama. Kwakwenzeka-ke emini uma ungawaqoqanga kahle ekuseni amanzi aphele emini bese uwalanda-ke nasemini. Kodwa ngokuvama ayekhiwe emini, akhiwe nantambama, abesifazane kakhulukazi. Nathi-ke sikhule kuleso simo la sikha khona amanzi. Ngiyakhumbula nje ukuthi sasiwavukela ekuseni, siwakhe before siye esikoleni, sibuye sizowakha futhi ntambama ukuze abe khona esizoqala ngawo usuku ekuseni. Kwakunjalo-ke nala eSamariya ngokubuka kwami. Lithi-ke izwi iBhayibheli lami, uJesu-ke wafike wahlala ngakhona ngasemthonjeni. Abafundi bakhe bahamba bamshiya ukuyokha amanzi. Ukuyofuna ukudla emzini. Kwase kufika-ke lo wesifazane owafika iNkosi uJesu yabona ukudinga kwakhe. iNkosi uJesu iyazibona bazalwane isidingo zethu. Kufanele sikunothe lokhu. Sikwazi ukuthi iNkosi uJesu iyazazi izidingo zethu. Uma ngabe efika lo wesifazane, iNkosi uJesu ibona isidingo esingaphezu kwamanzi azowakha. Ibona isidingo somphefumulo. iNkosi uJesu yayizele imphefumulo emhlabeni. Akazange nje ezele ukuzobusa, nokuzotamasa, nokuzozishaya isifuba ukuthi ungubani. Kodwa uzele imphefumulo. Kungalokho wayehlala nezoni, lithi iBhayibheli lami, wayehlala nanezoni. Wayengadiscriminate, wayenganakho ukuthi laba angibathandi ngoba benze lokhu nalokhu, ngoba wayebona konke bazalwane. iNkosi uJesu ibona konke. Ingalokho nami ngizibona ngithofumene umusa, ngoba iNkosi uJesu yazi konke, ibona konke. Yayibona konke even back then and isabona konke even now. Njengamanje iNkosi uJesu iyabona ey'mpilweni zethu. So ubona isidingo esingaphezulu kokuzokukha amanzi emvelo, like amanzi emthonjeni. iNkosi uJesu isiyamkhulumisa lo wesifazane. Lo wesifazane kwakunoqhekeko phakathi kwabo namaJuda. iNkosi uJesu ewumJuda, yena engumSamariya, ezweni lamaSamariya. iNkosi uJesu isitshela ukuthi amagwala awangene ezulwini, unikeza isambulo
kuJohane. So yena uba yiqhawe ngokuthi angasabi ukuba sezweni lamaSamariya engumJuda. Inkosi uJesu ithi uma ngabe ikhuluma nalo wesifazane, bekhulumisana, usabambelele ekutheni ngisendaweni yami owesifazane, ngisendaweni yami ezweni lamaSamariya, ngingumSamariya. Wena-ke ungumJuda, ungawacela kanjani kimi amanzi aseSamariya kumSamariya? Sinaleyo nto-ke bazalwane, namhlanje emabandleni sikuwona. Siyabheka ukuthi hhayi, sihlulelane ukuthi leli bandla likhonzi kahle, leli kufanele ngabe benze njena. Kanti iNkosi uJesu izile ukuzokuqeda lokho. Simele ukubheka yena ongumqalisi nomphelelisi, athi ezweni lakhe, ngangikhona ekudalweni, ngiyingcweti yomsebenzi. Athi uma uqala kuJohane, athi wayekhona ulizwi enguNkulunkulu, ekuNkulunkulu. Bazalwane, sizokhuluma-ke ngendaba enjalo la namhlanje, ukuthi iNkosi uJesu iyam-approach-a, ithi sekufike-ke isikhathi. Ngithe iphuzu lami lokuqala sibuka ukuthi isiphi lesi sikhathi. iNkosi uJesu imkhombisa ukuthi sekufike esikhathini la singeyokumazi umuntu ngokwenyama. Sekufike esikhathini la ukukhuleka kwethu kungeke kube ngokwezindebe zomlomo. Sekufike esikhathini la sizokhuleka ngomoya nangeqiniso. Sekufike esikhathini la singezukhulekela izinto ezizodlula zisale, kodwa sizokhulekela ukuba siphiwe amehlo kamoya, siphiwe umoya oyingcwele ozoba umduduzi kithi, abe umqondisi, abe ngosinxuselayo, osibubulelayo. Siphiwe umoya oyingcwele ngokwentando kaNkulunkulu Baba. Bazalwane, yilesi sikhathi-ke sesikuso manje. Sibonile kaningi kukhulekwa nangezilimi engekho chazayo. Kanti izwi likaNkulunkulu lithi uma ngabe umuntu ekhuluma ngezilimi, akube khona ozotolika lezo zilimi. Sibonile kwenzeka izinto kuthiwa umoya ongcwele, kodwa umoya oyingcwele kuphikisana nobungcwele bakhe, izinto esizenzayo. Ithi-ke iNkosi uJesu kulesi sikhathi, kulolu suku lwanamhlanje, sesifikile isikhathi lapho siyokhuleka kwesimaziyo. Isikhathi lapho sesikhona manje ukuthi abakhulekayo, abaqinisileyo bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngoba uBaba ufuna abakhuleka kanjalo, abanjalo bekhuleka kuye, abakhuleka beneqiniso ezinhlizweni zabo, bekhuleka ngeqiniso, bengaceli nje izinto ezingenamsebenzi, izinto ezizosala, izinto ezingenasidingo. Abantu abazocela ukuphiwa izinto zesikhathi esizayo, bacele ukwembulelwa izimfihlakalo esizidingayo, athi elithi izwi likaNkulunkulu okwethu, siphiwe zethu nabantwana bethu izinto, bese bakhona iy'mfihlakalo ezingezikaNkulunkulu esingeke size siy'cele, kodwa esiziyokwambulwa kuthina ngesikhathi esifaneleyo. Ifumana umusa-ke le nkosikazi yaseSamariya yokuthi itshelwe lezi ndaba ey'nkulu kangaka. Ithi-ke iNkosi uJesu, ithi-ke inkosikazi mayisizwe lezi ndaba ey'nkulu kangaka, ithi ngiyazi khona ukuthi ukhona uMesiya ozofika, oyothiwa uKristu. Ngabe uye yini?
ifuna isiqiniseko. Senze njani uma sesizwile izwi likaNkulunkulu? Sidinga ukuqiniseka ngoba bakhona ize ithi iBhayibheli, iNkosi uJesu ithi khona abathi Nkosi, Nkosi, abayothi Nkosi besenza lokhu, Nkosi besenza lokhu, ithi angikaze nginazi. Ufuna isiqiniseko lo mama, usifuna emthonjeni ofanele, umthombo wokuphila oyinkosi uJesu. Iqale lapho-ke indaba la ethi iNkosi uJesu buwazi ukuthi ubani lo ocela kuwe amanzi, ngawena ucele kuqala. Sinakho ukungazi bazalwane, kodwa siyaphiwa ithuba lokwazi. Sinakho ukungaqondi, kodwa siyaphiwa ithuba lokuba siqonde. iNkosi uJesu ithi ngawucele kimi lawo manzi. Uthi ngabe unguye yini uKristu na? Ithi iNkosi uJesu nginguye, lo okhuluma naye uyena lowo, imina. Ngiyacabanga ubumnandi abuzwa lo mama ukuthi abe ngowokuqala ukuthi athule endaweni yaseSamariya ukuthi nangu. Kungaba wuye yini ngempela lo esimlindile? Wena-ke mntaka baba, usuzwile izwi lokuphila, wenze njani? Lithi-ke izwi esilifundayo, washiya imbiza khona lapho, wagijima waphindela emzini. Akazange athi angiqale ngithathe amanzi ami ngiyongenisa endlini bese ngitshela abantu, kodwa washiya khona lapho. Sisahamba nemithwalo esesifanele ngabe sisakhululwa kuyo ngenxa yokuthi sifuna isiqiniseko sibe singakaqiniseki kwanathi. Angazi noma iyezwakala lento engizama ukuyisho. Sifuna isiqiniseko kodwa nathi sisangabaza singakabi nesiqiniseko. Uma ngabe kuthiwa shiya, shiya bese ufuna isiqiniseko ukuthi ngempela lo othi angishiye usho into okuyiyona na. iNkosi uJesu ayishongo kowesifazane ukuthi shiya imbiza ugijima emzini uyolanda abantu njengoba thina senza. Uthola ukuthi emaphosta ethu masimemezela iy'nkonzo uthi abagulayo abeze bazosinda, abaney'nkinga zey'mali bazothola i-deliverance, financial freedom. Sisho izinto engathi uNkulunkulu unguNkulunkulu wesikhathi esithize. uNkulunkulu une-timing, ezifune timing la evele arelease khona izinto ey'thize. So bazalwane, siyaqapheliswa la ukuthi uma usuzwile, shiya konke ube suyabatshela abantu beze bazozizwela ukuthi kumnandi kanjani ukukholwa. Ngesinye isikhathi ngokuhluleka kwethu siyabaqhelisa abantu evangelini, sibadedisele kude ngenxa yokuhluleka kwethu. Futhi ngoba wena awukakayikhongarishi into ethize bese ukwazi ukujivaza omunye osabhajiwe kuleyo nto, umjivezile indaba yokuthi angafisi nokusondela ngoba kusho ukuthi ukukholwa kungaleso sono sakhe kuphela. Hey bazalwane, angazi noma kuyezwakala na, kodwa uNkulunkulu wenyama yonke usho njalo uthi ngiwuNkulunkulu wenyama yonke. Uzokucacisa lokhu ey'nhliziyweni zethu sonke ukuthi kahle kahle uma ngabe usutsheliwe konke, biza abanye bazotshelwa konke, kodwa shiya kuqala ukuze babone inkululeko kuwe bese uba nesiqiniseko sokuthi ushiye endaweni efanele. Owesifazane lo ngehlo lethu lenyama wayeye emthonjeni, so imbiza wayishiya la ayeye khona emthonjeni. Wahamba wababiza ukuthi abeze nabo la bazothola lokhu asekutholile. Ngike ngibuke uma ngabe ubiza ufakazi ukuthi wozofakaze
kumenyezelwa nje kuthiwa abantu abazofakaza. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi abanobufakazi obebuzophilisa wonke umuntu bahlala phansi ngenxa yokuzenyeza, ngenxa yokuzikhumbula ukuthi bangobani, ngenxa yokuzitshela akusikho ukuzenyeza kahle kahle ego, ukuziphakamisa ukuthi osibanibani bazokwazi iy'ndaba zami, bazokwazi ukuthi ngidlulephi. Kanti mhlawumbe khona osabambekile lapho ngempela odinga ukuza umuntu othi ngiphumile gelekeqe, ngisizwe izwi elithi. Noma-ke iNkosi uJesu ithe kimina. Bazalwane, sinento yokuthi asishiye bese sibatshela nabanye. Yilawo amaphuzu engibe nawo namhlanje ukuthi okay, senze njani mase sizwile, siyashiya bese sibiza abanye. Uma ngabe sesibabizile sizothola isiqiniseko ukuthi ngempela lo uMesiya, ngempela nguye lo onguKristu ebesimlindile. Bese kuphela ukulinda sisebenze, ngoba lithi izwi asisebenze kusakhanya. And iNkosi uJesu iyayigcizelela lento ukuthi umuntu uma ehamba emini uhamba ekukhanyeni, kodwa ebusuku uyashayiseka awe ngoba kumnyama akaboni. Futhi ngokunjalo-ke uma sesiphaphazela sesigijima, ulinganisa ngey'ntombi eziyisihlanu ezazingawaphethe amafutha. Uyothi ubhekele bebe behamba beqhubeka abalungiselele kusenesikhathi, wena uqamba uyafika umnyango uvaliwe. Bazalwane, isiphi lesi sikhathi esisikuso manje? Mhlawumbe sesitshelwe konke obekufanele sikutshelwe. Sesiyazi ukuthi uKristu ufikile emhlabeni, wafa wafela izono zethu, sakhululwa ngisho emaqedangeni okufa. Sakhululwa ngoba uthe yena abakhe noma befa bazophila. Shuthi ukufa akunamandla phezu kwabantwana bakhe. Uthi yena ungumalusi omuhle. Laphaya kuMahubo 23 ayakufakazela. Uthi uyazazi izimvu zakhe futhi ziyamlandela, ngoba uthi owelusiwe uthi angesabi, ngoba ukhona ongiholayo, angiholele emadlelweni ahlaza nasemanzini okuphumula. Aza athi uyawubuyisa ngisho nomphefumulo wami. Bazalwane, athi iNkosi uJesu ithi ngumalusi omuhle, ngiyazazi ezami nezami ziyangazi, ziyalizwa ngisho nezwi lami, azidideki. Laphaya kuJohn 10 uyayikhuluma indaba yokwelusa. John chapter 10, ngiyacela nje ngivule bazalwane ngoba angisalikhumbuli ivesi ukuthi uvesi bani. Uqala laphaya kuvesi 14 uJohane, ngokukaJohane uchapter 10 kuvesi 14 uthi, mina ngingumalusi omuhle, ngiyazazi ezami nezami ziyangazi, nami njengalokhu uBaba uyangazi nami ngiyamazi uBaba, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Ebesithi ku-16, nezinye izimvu nginazo ezingesizwe zalesi sibaya, nalezo kumele ukuziletha. Ziyakuzwa izwi lami, kube umhlambi munye nomalusi munye. Sinalo melusi bazalwane, osiyise emanzini okuphumula, asiholele emadlelweni ahlaza, abuyise ngisho umphefumulo wethu. Angeke siduke uma seluswe yilo melusi, ngoba umphefumulo wethu uzowuqoqa ubuyise. Athi akayuvuma ngisho nokuthi unyawo lwethu lushelele. Bazalwane, senze njani mase sizwile iqiniso? Siyashiya sifuna ukuqiniseka, noma sihamba nakho sibatshele sixhuga nathi ukuthi Nkosi yami kukhona othethelela izono, bese kube ngazuthi hayi khona lezi ayithethelelayo, khona lezi angayithetheleli.
uthi sithi mangabe sivuma ngoba izwi lithi vumani izono omunye komunye. Sithi noma sivuma kube khona lezi sithi hey ngeke ngize ngimtshele lezi ngoba hayi angcono bangitshela uJesu uqobo ngizoyivuma ekamereni. Hayi bazalwane, sekufika isikhathi la sizokhuleka kuNkulunkulu Baba ngomoya nangeqiniso. Athi ohlabelelayo asingathiyeki-ke ngalutho manje, asiqonde ngqo ekhaya, singathiyeki nje nangalutho. Ngoba uma ngabe sizokholwa la sizokhuleka ngomoya nangeqiniso, futhi akukho kuyosithiya, siyoqonda ngqo ekhaya. Bazalwane, bengifisa nje sengathi namhlanje singababiza nabanye sibabizele ekhaya. Kulezi insuku kunale ipost engizogqugquzela ukuthi asiyifakeni bazalwane, asiyifake lesi status, asisifake bazalwane, ukuze angabe bikho oyothi angizwanga. Kukhona abasaziyo nabasijwayele, kodwa uthi uma approach-a amisa udonga lokuthi nje cha, angi-approach ngaleli vangeli lenu. Leli vangeli lenu elinenza nibe izalukazi, leli vangeli elinikhiphayo. Phela singcwele, uma ngabe sikhetha ubungcwele sizahlukanisela uNkulunkulu bazalwane. Uma sizahlukanisela uNkulunkulu, izwa lingasithandi ngoba nathi sikhethile ukungalithandi izwi. Futhi uma sizahlukanisela uNkulunkulu, asihambe ngokwemiyalo yakhe, omunye umuntu angasiphazamisi. So uma ngabe sizofaka lesi status nabasizibayo abangafuni sikhulume ngevangeli esilitholile, bazobuka bese mhlambe bethi umuntu agcine sethi nje eyi ake ngizwe ukuthi bakhuluma ngani. Bayabhora bona kodwa ake ngizwe ukuthi bakhuluma ngani. Ayithole sengena egruphini noma eselunguza nje okwensuku ey'mbili. Kuthiwa-ke uma uzohamba neva, uma esehamba iva nje kuzoloku likhona enyameni yakhe, alizukhishwa muntu. Ithi-ke iNkosi uJesu kwesifazane, usekufikile uMesiya, yimina. Akekho futhi omunye oyofika, yimina uqobo, mina engikhuluma nawe. Ungacela kimi amanzi, angeke uphinde wome. Injalo nje indaba, uma sesitholela amanzi asibi nakho ukoma, ngoba ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu uBaba, imfula yamanzi iyagobhoza ngaphakathi kithi, isenza singabe sisoma. Ngiyafisa nje bazalwane, sisazindla ngaleli zwi, sike siyibhekisise thina ukuthi sizwile, senzani? Sitholile iqiniso, senzani? Bese siyenza okufanele. uJesu Kristu uyinkosi, sizokhuleka. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, izwi lakho khuluma ngalo enhlizweni zethu ngamunye ngamunye. Kwandise Nkosi ukukholwa kwethu, usivule amehlo kamoya, siqonde iqiniso lakho, senze njengalokhu kufanele, ngoba izwi lakho Nkosi Jesu lithi uma ngabe savuswa kanye nawe, simele ukufuna okwaphezulu la ukhona khona wena. Futhi lithi uma sithi simunye nawe, sinenhlanganyelo, kumele sihambe njengalokhu wena wahamba. Sisize-ke Nkosi, siyohluleka uma sisodwa, kodwa uma ngabe wena uhlala kithi namazwi akho ehlala kithi, siyakwazi ukucela esikuthandayo futhi sikwenzele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Inkosi yomusa ibe nani. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.